sasisho ukuthi sabe isikhashana njalo masivula umlomo ngisho ngithi ngowesikhashana ngoba mangingasakusho kuzothi mase kuphela kuba owesikhashana kusasa bese kube ngazi ukuthi sengiyahlukunyezwa. Mina ke njoba ngowesikhashana ngase ngibe owesikhashana kangaka ngeke ngaba owesikhashana ngoJanuary ngasuka ngasiwa somewhere nakhona ngasuswa njoba ngibuyiselwe nje emva kwesonto ukuthi angizoba futhi coordinator okwesikhashana. So ngenzela ke maqabana ukuthi lento yesikhashana yaziwa wonke umuntu from i-national kuya kuma province kuya kwi-region kuze kuyofika phansi. Nabakwi-national bonke babe isikhashana. Umuntu okuyena esimbiza ngo-commander in chief uyedwa okuyena o permanent kwi-position akuyona esithi umongameli manje uzoba umongameli nakusasa nanoma inini uComrade uNcamalala. Bonke abanye abakhona bafana nami babe isikhashana baye bahlala emhlanganweni bona laba bakwi-national ba-decide ukuthi ubani lo wesikhashana okwi-province osekufanele agudluzwe. Siye sigudluke nje singabi nankinga. Ngakho-ke ngoba bayayazi lento yokugudluka ukuthi sabe isikhashana akungathi-ke uma ngabe umkhonto wesizwe ethe national level usuthatha isinqumo sokuthi omunye wesikhashana obekwi-national kwesikhashana akagudluke bese kube ngazi ukuthi kuthina khona umsindo khona sisaqhuba wona lowo mcimbi wesikhashana ukuthi sizode sigudluka nje kuba besikhashana. Ngalamazwi maComrade ngenzela ukuthi siphume kulento esishiwo abanye abathi sengathi kunenkinga emkhontweni. Cha ayikho inkinga emkhontweni. Kwakushiwo singene ezikhundleni ukuthi isikhashana uyedwa umuntu okungena wesikhashana uNcamalala. So nalabo abanye basekhona babe isikhashana nalabo abahambile futhi bebazi ukuthi babe besikhashana. So siyacela ke maqabana ukuthi uma sekufika lento yokuthi igudluze umuntu wesikhashana singabe sesimlandela siyoshona naye ehlathini ngoba besazi ukuthi umuntu wesikhashana. Bengifuna ukuqala ngaleyo kuqala. Bese kuthe esibili maqabane engifisa sigcizelele kubantu mangabe sishaya udoor to door. Ngiyazi ukuthi kunento ebuzayo ukuthi yini umkhonto ozoyilethela abantu ozoyenzela abantu. Iyodwa nje into esime kuyona sithi sifuna u2/3 majority. Abanye ke bathi u2/3 majority bese siwenzana. U2/3 majority ubaluleke kakhulu maqabane ngokuthi sizokwazi ukuthi siyoshintsha umthetho sisekelo. Mase sishintsha umthetho sisekelo sikwazi ukuthi sibuyise umhlaba lo owathathwa kuthina. Umhlaba ke mawusubuyele kuthina kunezinto eziningi koyiphethe. Umhlaba uphethe udaba lomnotho. Uphethe indawo lezo kusetshenzelwa kuzona zakhiwe kuwona umhlaba. Uphethe ukudla, i-food security. Uzolibona nje ihlazo sibhekene nalo njengoba sila lokuthi la eSouth Africa sithenga size siyothenga ngisho izinkukhu emazweni angaphesheya into engabe siyayifuya thina. Kodwa ukuze sikwazi ukufuya kahle kudingeka sibe nomhlaba. Umhlaba unomnotho ongaphansi kwawo njengoba kuthiwa ngibiwa igolide ngibiwa zonke lezi zinto ezimbiwayo nje zisuke zithathwa ngaphansi komhlaba. So awukwazi ukuhlukanisa ukubuyisela umnotho ezandleni zabantu abamnyama nokubuya komhlaba. Yileyo nje bengifuna ukuyigcizelela maqabana ukuthi okunye nokunye okuningi okubalwayo singakhuluma nje ngako kodwa lo mhlaba udaba ilona okufanele sigcizelele kulona ukuthi kubuyisele umhlaba kobaba mkhulu. Bese kuthi okugcina ke maqabana esizokucela siyazi ukuthi amaqabana ayabala manje kuthiwa insuku yisele ziwe u30. Into esoyicela ke manje siyazi ukuthi siyesihlangane ngama weekend esicelayo thina siubuholi yokuthi asiqiniseni ko door to door. Sike sayisho ke sinabaholi benu eWinchester ukuthi siyacela maqabane manje ukuthi sibe nama programs ansuku zonke. Ama programs ethu kungaba ama program angesonto la isikhona kuma ward la isikhona kuma branch. Senze show njalo ngosuku ukuthi siyobona abantu sikhuluma indaba yokuthi siyabakhumbuza ukuthi kufika usuku lokuvota. Okugcina ke maqabane ngoba kuzobingelela nje ukuthi singabanaki
laba abanochuku. Singabanaki laba abanochuku khona ababonayo ukuthi ngeke basalibona elidlalayo okhethweni. Sebenza yonke-ke manje into yokusiphazamisa. Siyacela-ke ngoba bona baplana ukuphazamisa. Thina sifocus kwethu iplan, ethi iplan iyodwa eyokuthi sinxenxe abantu ukuthi bavotele umkhonto zonke izinsuku. Ngicela nje ukuyibamba lapho Maqabane, sengathi lesi sibalo esiyisona namhlanje kokuzayo singanda kakhulu. Viva Mkhonto wesizwe, viva! Long live Nxamalala, long live! Long live! Yabonga.